Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zilikhalele iPhoyisa elineminyaka engu-37 endaweni yase-Free State elichamele laphinde laphalazela ugogo walo neminyaka engu-75 okhubazekile. Ngokwembiko yophiko lamaphoyisa azimele Independent Police Investigative Directorate bathe umsola uboshiwe wayogcinwa epolice station yaseBohlokong eBethlehem ngoLwesine. Baqhube bathi umsola ubengaqala ukuhlukumeza ugogo wakhe njengoba uhlezi emshaya. Baphinde bathi nendodakazi yakhe encane inokuhlukumeza yena logogo ngokumthathela impesheni yakhe. Baqhube bathi ezinye iziphathimandla zikahulumeni zingenelelile kulodaba bathi akaboshwe njengoba ke ehlukumeza umuntu omdala. Bambeke icala lokuhlukumeza kanye nelokushaya. Umsolwa ube esevela eBohlokong Magistrate Court ngoLesihlanu nalapho icala lakhe lihlehliselwe umhla ka-24 kuFebruwari ukuba azo-applyela ibail. Kube uthi lephoyisa lake lamiswa nasemsebenzini inyanga lingaholi emva kokuba labanjwa linecala lokweba emsebenzini. Baqhube bathi nasemalungeni omndeni bakhona abazama ukucindezela ugogo kuba asule icala kodwa inkantolo isichithile leso sicelo. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo ngofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Nayo nje entatela YouTube sengiphuma kanje ungibambeke evidweni elandelayo.